Mhlawumbe bangahle babe naso isisombululo. Ngoba phela hayi bathi abayingeni yini ngoba banazo niphethe kanjani vele. Manje ngiyacabanga mina lo sisi ngiyamsaba. Hayi angazi kukuwena ke. Uthi wenza kanjani nomsabi? Vele angithanda ungisabe la kusho ukuthi nje ungamhloniphi uma nama ungihloniphi. Cha ukuthi uyaqala. No ngicela ungiphendule umbuzo. Uthe yena ubona ukuthi ngiyangisaba awungisabi yini? Indlela okhuluma nayo nomuntu omdala leyo. Cha sisi akusiyona kodwa ukuthi uyanqaba. Chaza ukuthini muthi yena ubona ukuthi uma mina ngiyakusaba yini uyangisaba yini? Yebo manje yakho la ekhaya yabona. Manje singabazi thina la. Manje kufanele nginibuke mina nihambe phezulu kwekhanda lami. Kumnandi kumina njengoba ningishaya nengane zenu. Sona sivumelana mana. Nivumelana nami ukuthi hambani nodansa. Mina ngithi hambani nodansa. Usunganqabi ingane. Hawu kukhona nokodwa ukukodwa engikushoyo kunina enikwenzayo. Mangithi muzana ukwenza ukuthi kukhona ukukodwa eningilalela kodwa. Ngithathe leli thuba ngibingelele kumbukeli weBlack Life TV. I am uMlangeni Magasela kwisiqephu sethu esithi izinkinga zomndeni. Namhlanje ke ngibiziwe emndenini waka Ntawunge. Sizozwa ukuthi yini inkinga engilethela ekhaya. Njoba nazi ukuthi kwinkinga zomndeni yonke into esidila ngayo inkinga zakhona nenhlambuluko futhi siyakudinga ukuthi sazi ukuthi abantu bashiya behlambulukene. Sabona mawunjani? Sawona nganami siyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelele umbukeli weBlack Life TV bese kuyangichazela udaba esize ngalo la ekhaya. Ngiyanibingelela nabe Black Life TV. Yes, sithando sami. Yebo usiphalele uthi asizokwenzani la ekhaya yini ufisa sikusize ngayo Black Life TV? Nginibhalele ukuthi mhlambe ningangisiza ningixazululele nezingane zami zabantomazana ezuthu. Ezingihluphayo. Ziyazala lezi ngane. Zingishiye nabantwana bazo zihambe. Ngingazazi ukuthi ziphi mangizwa kubantu bathi ziyodansa. Yebo. So nje into abayenza njalo bayasebenza usisi abasebenzi? Hayi abasebenzi. Unengane engakho maveleni in total? Baba u4 sebebonke ngoba bafana babili nalamantombazana awu2. Okay. Amantombazane lawa awu2 yiwona ahluphayo. Amantombazana ahluphayo. Awumagcini. Asekugcineni amantombazana. Yebo. Ingane zingaki mhlawumbe umuntu eyedwa kulezi ingane zakho zabo? Emunye uney'ntathu nomunye uney'ntathu. Hayibo. Umagcini unenyama engaki ma? Umagcini wami uno-24. No-24? Okay. So nayo unengane ey'ntathu? Yebo. Esikoleni kwenzakalani amatoho uthe awekho? Amatoho abanawo amatoho futhi abakhombisi nokuthi bayafuna. Usho kanje? Hayi angazi nje ngizwe ukuthi mangisawobheka itoho cha. Into engiyaziyo nje ukuthi lezi ngane abaletha la kuphela. Ubaba beyingane nje akekho wakwabikisa isikhona mhlambe kwaletha inhlawulo nani lutho. Cha. Ngokucabanga kwakho nje. Ngokucabanga kwakho lezi ingane ezandawonye nje babe noma obaba ngathi bahlukene. Hayi obaba ngathi bahlukene kuzo zonke. Bona bobabili nje banobaba. Ingane noyisi. Ayikho neyo ukuthi mhlambe izimbili kubaba oyedwa cha. Zonke zinoyisi. Ngokuhlukana kwazo. So ingane esikhulumela kuzona mhlawumbe eyogcina inaba kulezi ingane bazukulu bakho? Kuno 6 months lo ukuncane lasibona lo umncane. Kudliwa nje imali yakho baya contribute ke mhlawumbe ngemali eqolo igrant? Baye bakhiphe phela leyo madlana encane mabeholile iqolo kodwa ke the rest kuba yabo. Bayayiswenka benza amakhanda benza inzipho baye emasaluni makuthiwa kuzoholwa yibo laba beyisaluni bayozenza babe bahle. Ngithi mangithi mina hawe enganeni wahle ma ukahle ukuthanda ukukhuluma abayingisho esontweni. Hayi kwamina ngendapha ngingasayile ngoba phela babuye babaleke bashele izingane ngeSunday. Ngabe ngisakwazi nami ukuya ngigade lezi ngane zabo. Kwaphela ngeke uhambe nengane ezu6? Cha ngeke ngikwazi especially lencane ke. Na 6 months. Laba ngcono laba sebekhulile ngoba ngabagquba. Lo ophathwayo ngenze njani sontweni ngane? Nengane na 6 months. Ngeke ngikwazi mntana. So nje akekho zwana nabo nje close with mhlawumbe nje omona ukuthi ayisakhuluma nalo ukunikeza ithemba alikho nje ithemba kulamantombazana. Namantombazana.
Hayi phela baba bahle mabethanda masibhekene face to face nami ngibika inkinga zabo ukuthi nenzani menenza kanje. Hayi bakhulume kahle bangithembise yabona ngathi babantu abazoshintsha. Bayayenza kodwa la ekhaya imisebenzi yabantu Hayi washa izitsha bapheke bashinga. Lutho ungathi phela ngikhona mina bathembele kumina nje. Usukhulile nje mami. Abanendaba nalokho. Ngizosho njalo ngisho abanendaba ungashisa likwazi nemisebenzi yonke endlu ungazi ukuthi uyephi. Ushiya umuntu omdala kusho ukuthi abanendaba. Hayi mhlawumbe thina into engawazi ukuyenza ukuthi mhlawumbe siqale sibabize bese singabathola sibabize babe khona la bachaza ukuthi yini benze leyo. Yebo mntwana lokho ngakujabulela kakhulu. Njo abafana wakho abatshela kodwa uthi uyahlupha udadewabo mhlawumbe bayikhi into abake bayisho mhlawumbe bona ngoba bakhulile. Abafana abathi hayi ma phela khuluma namantombazana akho. Nabo babaxakile. Bathi khuluma namantombazana akho ma thina besiyobani mabehlula wena. Njengoba uyizwela-ke nombukeli we-Black Life TV engizama ukuthi sikwenze nethimba ukuthi sikwazi ukubona osisi sibalethe bayikhulumele bona bachaze ukuthi ngempela baya-understand ukuthi benzani uma nawe iyakhula. Ngazi-ke ngicathi lokho esizokwenza kwamanje then emva kwalokho sobe sesibona ukuthi thina sibasiza ngani. Asenzeni kanje asibalando sisi beze la. Bathi ziyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunino zami ugembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho sondela eBlack Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela lihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka i-order namhlanje ku 062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena mawufaka i-order noma ngabe kuphi magumba manomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sesiphinde sabuya futhi nje bakuthemisile embukelo weBlack Life TV ukuthi osisi sizozama ukuthi sibasondeze eduze ukuze uma akwazi ukuthi avuleleke achaze ukuthi yini eyenza ukuthi as-invite sibe la kwiBlack Life TV. Sanibonani bosisi njani? Ngiyaphila igama lami ngumlangeni wamagasela. Usisi ubani wena? Yolanda. Amina nani kama? Ngibisibiziwe ke la sibizo umama nampa uYolanda benonana. Ngicela abantu bachazele ukuthi yini le othi ufuna sikusize ngayo ngabo. Ake nginitshele wengane zami ngibize laba Black Life TV ukuze bangisize mhlambe bangaba naso isisombululo. Njoba neziphatha kanjena nje. Nihambe niyozala ingane zenu nibuye niyitakazela kumina aningisizi ngalutho anifuna ukuklina la endlini anifuna ukupheka anifuna ukwenza lutho nje. Phela nje ukuthi lapho kuthiwa kudanswa khona yini khona. Manje ngibizela abantwana ke. Wena besacela ukubuza hayi. Wasuka nje ukho konke washiya odadewenu nomalume wahamba olanda Black Life uzweni uzokuthiwa. Ngibona ukuthi mhlawumbe bangahle babe naso isisombululo. Omalume ngoba phela bahluleka bona. Hayi bathi abayingene yini ngoba banazo niphethe kanjani vele. Manje ngiyacabanga mina lo sisi ngiyamsaba. Hayi angazi ukuwena ke. Uthi wenza kanjani nomsabi? Vela ngithanda ungisabe la kusho ukuthi nje ungamhloniphi uma nama ungihloniphi. Cha ukuthi uyaqala. No ngicela ungiphendule umbuzo. Uthe yena ubona ukuthi ngiyangisaba awungisabi yini? Indlela okhuluma nayo nomuntu omdala leyo. Cha sisi akusiyona kodwa ukuthi uyanqaba. Chaza ukuthini muthi yena ubona ukuthi uma mina ngiyakusaba yini uyangisaba yini? Yebo manje yakho la ekhaya yabona. Manje singabazi thina la. Manje kufanele nginibuke mina nihambe phezulu kwekhanda lami. Kumnandi kumina njengoba ningishaya nengane zenu. Sona sivumelana mana. Nivumelana nami ukuthi hambani nodansa. Mina ngithi hambani nodansa. Usunganqabi ngane. Hawu kukhona nokodwa ukukodwa engikushoyo kunina enikwenzayo. Mangithi muzana ukwenza ukuthi kukhona ukodwa eningilalela kona. Wena nimi ngakhe? Na 27. Nengane ngakhe? Ngani so 3. Yasebenza? Yasebenza. Ingane uzondangani? Sibonelele. So malini ngane yodwa? 500. So usho ukuthi no 1500.
Yebo. Uyakwazi ukusiza uma mhlampe-ke la endlini njengoba uney'ngane uyilethela ekhaya? Yebo, ngiyathenga. Ngiyakhipha nje manje ngiyathenga. Siyayikhipha nje imali. Okay. Ngiyeza kubona sisi wami ungadinezwa. Okay. Ukhipha malini wena ku-1.5? Sesami noma ingekho ningi kodwa nje Cha, ngiyakhipha. ishe imali, biza imali nje wena, anginankinga. Noma ingangani, noma ngathi u2 rand. Angizile ukuzokujaja mina. Ngikhipha 500. Usale ne1000. Yebo. Ingane nezu3 nawe. Yebo. Okay. Yolanda, Yebo. wena ingane engakhi Sandra? Iney'ngane eziwu-3. Nawe nengane ezu3? Neminyaka mingaki? Ngina-24. Okay. Ingane ezu3 no24. So lezi ngane zakho zo3 nazo siyasithola isibonelelo. Yebo. Uyafunda wena uyasebenza? Cha, angisebenzi, angifuni. Okay. Isibonelelo uma yakwazi ukumsiza ngemali. Yebo, ngiyakwazi ukukhipha 500. Okay, nikhipha 55 Yebo. noba u2 Yebo. einganeni. Uma balula udaba futhi lokuthi aniwenza ama-duties enezinye ingane zamantombazane la egcekeni. Aniclean, anipheki, ama-weekend fanele apheke yena aphekele iy'ngane zenu. Into engekho-ke nje Siyayiphatha kahle, ayikho-ke nje. phakathi Uyabonela ayisho Siyayiphatha kahle, phakathi iy'nsuku sihamba ngama-weekend. uyasukela. Nihambelana Azi. ngama-weekend. Ingane yakho gcina ba? Ina-6 months. Ushiya ingane na6 months? Phela nawe ma uyazi ukuthi ngomphantela. No, uyomphantelani? Mina. Uphantwa ngasikhathini ebusuku ngomgqibelo nangoLwesihlanu? Cha, suke sihamba nayo sisi. Ngithi uphantwa kephi? Phela nami ngiyafuna ukuphanta akukho right, akuhambi kahle. Oh. Niwuphanta kephi-ke ngomgqibelo ngama-weekend? Sisuke sihleli siphuza lapho siphuza khona. Ingane zakho zonke ubaba oyedwa noma? Cha, oyedwa uyazi ukuthi iy'ngane zakhe zonke. Kodwa akusizona ezakhe ngishisa. Ngicela uyiphinde le nto oyishoyo. Oyedwa? Oyedwa wazi ukuthi iy'ngane zakhe kodwa mina ngiyazi ukuthi akuzona ezakhe nesishisa. So sasavumelana sisona ukuthi soyifihla leyo ndlela. So ingane zakho zo3 akuzona ezobaba oyedwa. Ma uyakwazi wona lokho? Angikwazi. Wakhomba phela nalo mfana oyedwa. Wathi ezalo mfana. So lo umfana uyazi ukuthi ezakhe, wazi ukuthi ezakhe zonke. Zontathu Le yokuqala eyakhe ngempela. Cha, ayikho nje kuyeyakhe. Okay, okay. Sisi wena ingane zakho obaba bahlukene ba umuntu oyedwa? Cha, zihlukene zontathu amababa baba. Uma uyakwazi naye lokho. Hayi uyakwazi uma lokho. Kumphatha kanjani makusuka manje awuyifa ixesweni zama njengoba unengane nje ezintathu umukhula nje ingane zakho zenze lento yenzayo uzozizwa kanjani wena njengomzali? Cha phela nami ngingazizwa kabi kodwa-ke phela nami bengangisuke ngahlosile. Usukuhloseni? Akujova yini azikho into zokuprevent? Hayi mina sishamjoba angiphathi nje kahle ngiyakwazi nje. Zonke lezi zinto ezikho nje azikuphathi kahle. Khona implant abakuphathi nabo kahle. Angifisi ngisho ukuzama lokho kwi-implant kodwa nje umjovo engikwazi ukuthi awumphathi kahle. Okay ke nibona ukuthi right nengane ezu6 kahle kahle kulomuzi. U4 room lo. Umuzi kama. Nengane ezu6 ubaba yena ubaba oyedwa. Anisebenzi nani futhi anifuni ukufunda. Nikubona ku right kodwa lokho ma Cha, sikubona ku-right kodwa manje ayikho into esizoyenza umuntu elihlulile. yini enihlulile una 24? Hayi, isikoleke nje sangihlulila ngalibalele nje. Sazama. Uma akayithandi lempilo ninyusela umuntu omdala ngoshukela. Niyayibona leyo nto? Indaba ningayenza umsebenzi la ekhaya ingane zeni ikaduba. Wayingane fanele uma azangangayi esontweni ngenxa yeni. Hayi nawo manje bathi nje uyobe namanga. Umuntu omdala unamanga? Uma akasho. Esiqaleni la wena umuntu omdala unamanga? Sasifuna ama-sponsor kodwa nje uma kufanele uyasho uma izoba nendlela ngoba nathi nje basishilo nje ukuthi siyamtshela Indaba fanele asho ukuthi unendlela engenayo ingane. Uba fanele asho ukuthi uzoba nendlela acela ukukadela ingane. Phela ngithi ugogo. Bese imizamo. Ethini? Ingane na 6 months. Ubusuku bonke. Bese ihambisa phela somewhere. Ikephi somewhere? Indaba engayiko baba bazi. Wey. So ngibulala la mfana mathu ethola leyo nto nje base ningivundulize yona la kwi-TV.
ngazile wese ngifane Wamqambelelana vele amanga. engekho option Akaze ngabi khona option. Yayikhona option ukuthi ulale ube nengane. Ayisekho option ukuthi ukhulume iqiniso. sosiwethu la sidakiwe Una 24 weYolanda. 24 wasihlanganisa kafa nje from ukuhlanganisa ikhalenda. Ubonise right lempilo oyiphilayo. cha Nibukisa uma nabantu. Uyiqhenya kanjani? Abantu bayanibuka makhelwane. angcono yini bona Fanele beze bengcono ukuze wena ube ngcono. inkinga sabo bona Nimhlukumezelani kuma? Mina menganje usangihlumisa. Okay, sengiyakutshela uma uhlukumezekile usende imessage email ka Black Life TV. Njengoba usibona nje sila thina silokhuzane ethi inkinga zomndeni. Sizosifika emndenini sizoza ukuthi yini le ehlukanisa umndeni noma enza umndeni ukuthi ungahlali ngokuthula. So nina into enenza la nenza ukuthi uma angahlali ngokuthula emzini wakhe okuqala lokho. Okwesibili akakwazi ukuyisontweni ngoba nina sona ngabuyile. Fanele akade inganzeni ningane na 6 months alale nayo. Emdala kangaka. Ngizongitshela ukuthi usuku uyofuna umendo. Uyawuthola kumendo lokho awufuna aqala nini ukufuna? hayi phela inganza masekhonza kakhulu Zinoba. nanyami na 3 years na 2 mase kuvela na 6 months Imaki ingane yakhe yokuqala inabani? na 3 na 2 Awuliboni nje iphutha kokuqala ubone ukuthi uzoprevent. hayibo ngazama ukupreventa lento yangophisa Yenzani? yangophisa implant nayishiya phansi Condomizer. cha suka sidakiwe phela Mudakiwe condom awuyazi? sekushesha Njengoba una 27 awuboni sisakho ubukela kwena lezi zinto ezenzakalayo. Ingane zakho yena ba? Una 8 omunye una 4 omunye una lo. Una 11 amashiyana kakhulu. Kodwa angiboni ukuthi ubukela kumina. Ubona ubukela kuba? Indlela zakhe nayo isho ukuthi enza nayo. Nibonisana ini menihleli noba u2? sibonisa ngalutho umuntu nendlela yakhe Mawuzizwa kanjani ngenkulumo ezingane zakho noma into abayijwayele vele ukukhuluma kanje? Wabona ngathi nenhlonipho ayikho la ekhaya. Hayi bo indlela abakhuluma ngayo. Ngiyangithi bakhuluma nje phela kumina uba ngiyisalwazi ngizokwenzani. Bona baseyibasha. Ngendlela abakhuluma ngayo. Yona indlela abakhuluma ngayo le. Njengoba nethi nje uyangisaba yini? Nje bese esho kanje nakumina ukuthi uyazi nasi salwazi bo. Ngani indaba ngamhlonipha umuntu walethe emhlabeni, wanikeza ishelter, wanikhulisa, nayifailela nini isikole. Uma uyiphathi yini khona indima ayidlala ukuthi nina ngaqeda isikole? cha kodwa siqedanga sawufeyila matric Oh. So uma ufailile usuqedile. Ngoba uphuma nesitifiketi umelusi. cha phela ayikho special Ungaqedi phela kusho ukuthi phela fanele wenze njani? sahlula sasiya Naphinde nazamana. sazama phela ukuthola umsebenzi Na uthola kumsebenzi? cha ayi ngeke umsebenzi okhona nje okuwama-cleaning sikwazi Noba uthi nginikwazi. Njengoba besho nje sisifame ngikwazi ukuyikwazi. Into engayenza le. Ngcono ngidle yona lesibonelelo yengane zami. ayicabanga nje leyo sisuke umakhishini lapho uMakaTheresa Ngeke ngizokwazi. sikwazi ukukhothamela umfazi Njengoba ningakwazi ukukhothamela ngishuma kwakhe. Phela ukwazi ukukhothama nala endlini ethi nabo. sibona ngobhuti etanasa la ekhaya Obhuti bakephi? abekho sebehambile basekuthande bona bamhlukumezile nje nami Ngokwenzani kwabo? Awusho ma. Bangihlomeze ngokwenzani ke bona abafana? Zikhona ingane zabafana bami la ekhaya. cha sebehambile Ngithi ingane zabo njengoba kugcwele ingane zindla. Zikhona ingane zabafana bami la ekhaya. nabo phela bayiphika nabo banazo izandla Hayi so far so good nje angikhumbuli bengihlukumeza. Thina sihluphayo. Yebo. hayi badla
Nayibona kodwa into wrong kuyo yonke lento aniyibona into wrong. Asiyiboni nje ngoba uma uhlale efunisa ngokuxolela abantu lapha esontweni kodwa thina uzosifuna sibe Uzosikhipha ngisho ku-TV. Hayibo sasa uhlupho. Manje nifuna nixolele ningakaze niqolise. Cha na asikaze vele sixolise basibona into esingayixolisela. Awuyibona into wrong ukuzalana emzini womuntu. Zibe ntathu. Zibe ntathu izingane ungafundile nawe awukwazi Ngophela eyodwa kuyakuthiwa iphutha. Wena mengasakuxoxe nje uma la ekhaya cela umphumele wakho ngalo 1.5 uzokwazi ukuhlala nezingane zakho uthole umqasho uphinde udle kuleyo 1500. Sobonisana dadethu nalo. Uzolebe uhamba naye. Yabona ukuthi inkinga ikuwena nani because ubukela kuwena usisi. Role model yakhe. Nangesho kumention. Ubona kanjani? Ngibona ukuthi sibambisene. Yini ukubambisana kule nto lenzayo? Hawu, ukuthi senze izinto soba u2 njengosisi. Yini nanenza ukuthi nenze kanje? Because content usinenza kanje. Anikwazi phela ukuzenza ngathi niyahlanya mentally ni right. Yini yenza usinenze kanje? Ngcono ukuyasibona si right. Si right. Si right impela nje. Siyazi futhi into esiyenzayo. Okay, ngicela ukhuthuleke sithando sami ngicela ukukhuluma nonani. Ngoba vele ngikopela kuyena ngithi njengamanje ithula sekukhuluma mina yezo. Ngiyabonga. Nana yini yenza usinenze kanje? Sifuna imali. Ngoba shoot asikwazi ukuthi sihambe sosebenza. Lefu sisebenze siba amaklini yonke okugcina nesenze. Amaklina kuphela khona la eSouth Africa. Ngcono wena sizalele sithola imali. Okay, nana ngizokubonisa ke la. Lento enenzayo ayikho right. Umosha ikusasa lakho, umosha nekusasa lezingane lezo iletha la emhlabeni. Ayikho ingane intombazane lezingane zakho. Khona. Mibukela kwena iphila lempilo iphilo uzoba proud wena zemali. Angeke. Sisi ngiyakubonisa yeso. Cela unginikeze ithuba. Ngibona ithuba mhlawumbe umhloniphi endizathu ukuthi impilo yakhe ingahlangana ngaphandle ungahloniphi vele ekhaya. Ikona okwenza ukuthi izinto zakho ngaphandle ingahlangana. Yayizwa into engishoyo angikubuzi manje ngiyakuchazela. Siyabonisana nje njengamantombazana. Into yenzayo ukhalisa umuntu omdala angeke kuze kulunge lutho ngaphandle. Ngeke uthandwe indoda, ngeke uhlale endodeni, uzohleza uzalisa izingane. Uzowenza ngathi lento yenzayo uyenza ngoba uthanda ukubona ngathi solution. At the end of the day deep down uyazi ukuthi yazi lento yenza ibhlunga uyithandi. Awuhaleli kuba nemoto yakho wena nomuzi wakho. Ngiyahalela. Awuhaleli kuba nezinto zakho nje zithi wena. Ngiyahalela nami ngiyifuna impilo emnandi. Sandwa sami. I-wrong lento yenzayo. I-wrong. Ngifuna ukuthi mase ngisukile la ukuyibuka esibukweni ukuthi umuhle. Ukukhumbula ukuthi una 27. You are very young. Usangayithonta ukuthi uqhubeke nempilo yakhe ephambili. Okuqala nje konke kuqala la. Yebo. Bona ukuthi wrong ngimabona ukuthi wenze kambi. Azabiza amakhamera ingoba kusho ukuthi usehlukumeze kakhulu. Awuzehlise nje. Ayikufanele yonke lento yenzayo. Mhlawumbe intathu usijwayele ukuyenza la ekhaya but ayikufanele. Ezinye zifanele uyibona into ezikufanele nengakufanele. Yebo. Yangizwa? Ngiyabuzwa. Ngicela uxolise ngima uhlambuluke nje umtshele ukuthi kuphi kusenhlizweni yakho okusile kunalo kade lebukwenza lapha phambi kwami. Ma. Nami so ngathatha ngekuluko ngiyaxolisa ngazo zonke izinto zami izinto esengikwenze kuzona ngabona. Yaphela vele kufanele ngabe nginengane ezu3 njengoba ngihlala la ekhaya. Nokuthi ngihambe ebusuku ngishiye nezingane kunesikhathi ngingabuyi. Thanda ukuxolisa kwena. Ngiphinde kwenzeke mawami. Mawuzizwa kanjani? Angiyezwa wenana. Ngiyakuxolela mntana mangabe uxolisa ngokusuka enhlizweni yakho. Kusho ukuthi ngisenginanethemba lokuthi kusho uzoba khona ushintsho luzoba khona. Ningazi ukuthi nguma wenu ningazi ukuthi futhi sengimdala. Nixigise kwenzeni lokho enikwenzayo nodadweni. Nehlisa ukwenza. Ngiyabonga nana yezo. Ngiyabonga but ngiyafisa ukuthi nokuhlonipha singabahlonipha abantu bangaphandle ekhaya kanti asenzi kahle. Yayibona leyo nto yonke into iqala ekhaya. Uthi uphumela ngaphandle konke okunye ukhiye nje ula ekhaya. Yayizwa leyo nto. Thank you so much for ukuthi understand and ukwazi ukubona ukuthi kuyiphutha konke lokade ukwenza ngama. And okuwesi kakho nje obingane intombazana usokhulile. Uyolanda ubukela kuwena nje umbona nje ucopy and paste. Uyakhopha nje indle inkulumo yakhe yambona ukuthi ukhuluma ngoba uthi methi si ufaka nawe phakathi. Cela ushintshe sandwa sami. You are very young, you're beautiful. Angikukhohlisi ngalento engikutshela yona. Ngithuntuthe sithando.
uzoyitholela indoda yakho, uma usuyithunta uzoyithola indoda yakho ezokuthanda, uzohlala naye yenze yonke nje into ngendlela. Buka wena ubaba engane zakho uyabazi, usisi ubaba engane zakhe laba abanye abekho, uthatha umuntu ongayesho ubaba engane yakhe, yabo ukuthi kuyadlulela manje. Yebo, ngiyabona sisi wami, ngiyaphuma ngembele esandleni. Hayi, ngithembisa ma ukuthi soya namhlanje ngizokwenza ngendlela e-right, konke okulungile ngizokwenza. Ngiyabonga. Yolanda, ngoba uyakopela usisi wakhe yamuthi uthini? Uyayibona into wrong lento le njengoba ngizama ukubonisa ngoba phela thina umsebenzi wethu ezi-Black Life TV so singazile uzo-attack, so singazile ukuzolwa nani ma. Sisuke sifuna ukuhlala phansi size ukuthi ukhala ngani, yini ofisa sikusize ngayo. Imindeni nemindeni iney'nkinga zakhona. Kodwa uma ususibhalelile sizama ukuthi sithole usizo singathola bese siyafika. Yolanda uzizwa kanjani njengoba usisi wakhe exolisa kuma? Hayi nami ngiyalibona iphutha. Oh, ulibona ngoba ulibona noma ulibona ngoba ulibona unani? Yazi ngifanele ngiqale ngawe. Cha, ngizobuyela esikoleni ngiyolungisa umatric ngoba phela hayi ukuthi kangu-back to age nje. Sama kulungisa-ke mase ngizama nokuya ema-college. Ngiyela esikoleni. Ukwazi ukondla iy'ngane zakho. Uphinde unakekele noma. So okwamanje bafethu angisho ukuthi ningagroove vele nisabancane, but ugroova kwenu nazi ukuthi phela nini ekhaya. Anikwazi ukuhamba i-weekend yonke. Uyapheka ebusuku wenze show ma yonke into, wena nje usafanele uhlale ekhaya ingane izimi na 2 years. Ngeke ukwazi ukushiya ingane na 6 months. Wena ngoba usomdala nakhona futhi uyacabanga ukuthi uthatha yona le mali ye-grant yoyiphuza lapha ya. Noma nithengela abantu besilisa. No, Bayasithengela. Niyibona mase kuthiwa justice for Sme. Ngifuna sisho njalo mhlabeni bamba abantu besilisa ngoba phela abantu besilisa bamenenzela izinto kanjalo basuke bebona ngathi nabo sebenelungelo ukuthi bangenza noma yini kuwena usungasafuni. Usufele emahlathini. Asifuni kube njalo. Ngicela nishintshe. Cela uxolise kuma umncane-ke nje noma agcina ithimba lama. Angisho nje uzala nje wayeseyitshela ukuthi nje yabo manje sekuphelile. Usuzobehave kanje. Ngicela uxolise kuma abantu asithandwa sami. Kodwa mephuma enhlizweni yakho umuzi ukuthi ngicamagasela ngiyafisa uxolisa kuma nami ngiqala impilo yami kabusha. Ningenzeli umagasela. Umagasela uyahamba yakupho. Ngizixolisa mama kusingabe sinisela nge-BP noma ngoshukela. Esimanje nami sitshela ukuthi siyazi. Angiyezwa mntanami, nami ngize nganibizela laba be-TV ngoba bese ngihlulekile. Ngithi mhlambe bazongilamulela kunina. Kanti ngampela-ke nanti ithuba ngilitholile, ithuba leli silitholile manje lokuthi nihlambuluke nani. Ngilibona lilikhulu kakhulu ngoba phela nina beniyophempethwana nje izinto ezingabambeki. So namhlanje njengoba ngibizela abantwana baka-TV naku nekhuluma nami namhlanje ngiyanixolela. Nami futhi ngiyaxolisa kunina ngokuthi ngininekelise. Okay bantu bami, ngiyabonga. Ngiyabonga ma, ngiyacabanga ukuthi inhlambuluko bakwazi ukuhlambuluka nabachaza ukuthi bayaxolela sebeyakwazi ukubona iphutha labo kuzo zonke lezi zinto. Thina-ke Black Life TV sijwayele ukuthi sithole umuntu oyedwa sibone ukuthi usuke edinga ocwepheshe yabo ukuthi bamcheck ukuthi uzoba right yini going forward with impilo yakhe, because zonke izinto ezikanje ziyadistebana mentally. Mhlawumbe sesikhathi usazoyithola uthetha kanti izinto seyihamba kahle usukhohliwe ngoba into ade usuyijwayele. Nabo futhi enhlonipheni kancane kancane bazole bebe improve. So ngokwami ukubona izumlangeni Magasela ngicatha Black Life TV ifanele uprovide ngani ngosizo. Sithi ocwepheshe ama-therapist abantu abazohlala nani bakhulume nani. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe mase sibuye sobuye isimo sesingcono la ekhaya. Nami ngiyafisa lokho ukuthi ngenzeka bashintshe labantwana, ngiyophinde nginibize abantu abami ngimchazele ukuthi emva kokufika kwenu sahlala phansi akhuluma nengane zami kwaba khona ushintsho olukanje. Ngibonge kakhulu. Si right angithi ba siyahloniphana going forward. Respect is everything. Yes. Ngaphandle kwenhlonipho Yolanda. Ngiyeza nje noma sengiqhathile. Siqhathe noba? Ubaba wengane? Umuphi kambe ufuna khona azoshesha abone ukuthi uyephi umuphi lo ibhomu ulo uqala? Hayi bona bonke abangaphandle kodwa umuntu oyedwa uthi zakhe.
Hey, yabo nje usizo ladingakala la ekhaya. Mbukelo Black Life TV izwele umndeni amtawunge uzama ukuthelelana amanzi babona ukuthi kubalekile ukuthi bahlangane njengomndeni. Going forward osisi bazoyenza ngendlela right yokuthi nabasizane bakwazi ukuhlonipha noma usisi ke uyolanda ncazi naye uyadinga usizo lwangampela kulesi sinqumo sakho sokuthi avela lapha ubaba wengane ongayona ongenangisho ingane zakhe intathe ingane ezintathe engazona ezakhe. Njobe se confessile ke right here on television I don't know ukuthi what's going to happen next but we'll try by all level means ukuthi athola usizo bese athola ama therapist naye ukuthi aprotecteke ngoba sazi ukuthi ngenzakalani. So buya futhi senze follow up sibone ukuthi umndeni uhambe kanjani. From me Mlangeni Magasela I'm athi ngithanda ibhadi from Black Life TV. I'm out.